Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sebeze basigcina isithembiso sabo abaculi uBig Zulu kanye noKhuzani impunguza ababesithembise abalandeli ngebhola likanobhutshuzwayo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Sebeze basigcina isithembiso sabo abaculi uKhuzani kanye noBig Zulu kubalandeli nabathandi babo njengoba babethembisile ukuthi kuzoba nemidlalo la okuzodlala khona imidlalo yabaculi iCelebrity Soccer Games. Zizotholana phezulu ngomhla ka26 kuJuni ngebhola likanobhutshuzwayo. Kuyobe kubukwa izihlabani kuma genre ahlukene. Kuzoba amapiano, hip hop, gqom bese kuba umaskandi. Abantu abasakwazi nokuzibamba njengoba wakwaba khona umdlalo owaba khona phakathi kwabaculi bamaskandi nabe hip hop la ababezana khona amandla. Abantu bayijabulela kakhulu leyo nto ukuthi abaculi nabo njengoba bebhekana nezinkinga ezahlukahlukene kumele bebe nemidlalo nje la bazobe bezivoca khona. Nangampela ke uKhuzani kanye noBig Zulu babe sebehlanganisa nabanye abaculi beminye imikhakha kwaphunywa nesu lokuthi ngampela kumele ibe khona le midlalo izoba sendaweni yaseBramfontein ngabo ke umhla ka26 kuJuni. Abantu kuthiwa mabaphume ngezinkani. Bafethu ke lezi indaba ejabulise abantu abaningi. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngaso isenzo sika Khuzani noBig Zulu.